engekho eduze kwethu usuke khona ngathi nje ekuthembile uyazi usuke ekuthembe kakhulu kunabo bonke laphantu wena khona into ezoyimela khona into ezothi mayifika kuye konke ungamthuki uthixo noma nakuba kunjalo. Amen. So-ke mina-ke umuntu nje sengiyaqala-ke ngiyabingelela umuntu nje mina okhule ngakho nje ukuthi bengaba sekingaboni kahle ngesikhathi uzizile ngisengibona ukuthi cha into yakho siyasebenza. Amen. Isikhathi sekuza iziliko sengibona ukuthi hayi sengihlale kakhulu ikamereni phansi sengiyaphakanyiswa. So-ke mina ngikhule nje kanjalo. Ivangeli bazalwane asizili kuzonabukisana. Yes, Lord. Ikhulume nje lento asizili kuzonabukisana. Kusasa noma nini namhlanje kungenzeka usuke nje umfundisi noma kusuka umpostoli akugcobe nyawo nje ngamabomu. Into yakho isho ukuthi usuphansi kakhulu. Sokufuneka ukuthi ukukhuphe istandard. Hayi kuba nako kuzona. So ukuthi bakhulume lokho nje ukuthi empilweni nje noma la ekholweni. Ijiji nje ikholwa ayisiwo yotamatisi. Yes, Lord. Bathi bakubele ngikhulumelele. Amen. But ijeni yokholwa akusiyo yotamatisi. Yaphithizela. Amen. Yaphithizela. Yaphithizela. So ijeni yokholwa bazalwane ukuze uyibone into yakhe yaphila. Ima noma ungasavumi. Amen. Ima noma izimo sezikuphilisa. Amen.